أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngelinye ilanga usathane weza in a form of a human being, weza ngesimo somuntu. Uma ngabe efika unjingalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uhleli namasahaba nabafundi bakhe uyabafundisa. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uyambona laba bamboni, then uRasulullah sallallahu alaihi wasallam ukhuluma naye ngamabomu ngoba yena uyakhona, wayekhona ukubona lapha abanye bengaboni khona. Ukhuluma naye ngamabomu, uthi ubani wena? Uthi yimi ngusathane. Uthi usathane wena? Mabezo lokho uHazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu uthi o Rasulullah, isikhathi, give me chance ithi ngiqede ngalomuntu lo, khona ngalomuntu sizosave abantu abaningi ekudukisweni uye. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uyasmala uthi oh Umar, angeke ukhona ukumbulala, isikhathi sakhe asikafiki, angeke ukhona ukumbulala. Ake simlalele simuze ukuthi yini lento ayizele la. Uyangena, uhlala phansi, uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uyambuza ukuthi yini into ayizele la. Uthi Allah ungithume kuwe, uthi ngize kuwe ngiphendule wonke umbuzo ozongibuza wona ngeqiniso, ngingaqamba amanga, ngoba uma ngeke ngaqamba amanga Allah will destroy me. Allah uzongidestroya isikhathi sami lesa angithembise sona singakafiki. So ngibuze noma yini ofuna ukungibuza yona, ngizokuphendula ngeqiniso. Allahu akbar. Then uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uyambuza ushaytan, uthi ubani umuntu omzonda kunabo bonke abantu? Ushaytan uyaphendula, uwe. Allahu akbar. Uwe o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoba ukuza kwakho emhlabeni nalolu lwazi lolu wena olulethele abantu, njengoba uvula amehlo ngendlela ovula ngayo abantu amehlo ngayo, angisakwazi ukudunga noma ngidukise umhlaba ngendlela ade ngiplane ukudukisa ngayo. Ungakafiki wena bonke bengibaphethe la entendeni yesandla sami. Manje seloku kufike wena nalolu lwazi lolu, wena uyadestroya imizamo yami yeminyaka ebengiyenza ukuthi ngidukise labantu laba. Lolu lwazi lolu ngendlela lunamandla ngakhona lubulala wonke amandla ami, yonke imizamo yami. Anybody olalela wena waphenduka waba yimuslim, imizamo yami namandla ami okumdukisa for iminyaka eminingi kangaka usuyibulele wena in seconds. Ingakho number 1 wena engizondayo. Subhanallah. Then uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uyaqhubeka uthi kubalandeli bami ke, kubafundi bami ke, obani obazonda kakhulu? Uthi oqala uAbu Bakr radiyallahu ta'ala anhu. uAbu Bakr ngendlela ethanda uAllah ngakhona nawe unithanda ukudlula yonke into, and ngamnyanya uAbu Bakr engakabi muslim, ngoba engakabi muslim vele wayengangilaleli, wayengafuni uAbu Bakr ukukhonza izithombe. Ngelinye ilanga ubaba wakhe wamisa phambi kwesithombe, wamtshela ukuthi uyambona ukuthi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo nawe mkhonze. Abu Bakr waye kubaba wakhe, wahamba wasithela, washaya lesithombe lesingempama, washaya sawa, wasivusa, wathi vuka, yini ungayilweli? Washaya ngempama, wasikhahlela sawa phansi, wasivusa, wathi yini ungakhahleli back, yini ungayilweli? Mina ngiyakubona wena ungiboni, ngiyakhuluma wena ukhuluma, ngiqhunzulela amehlo nje angasebenzi nokusebenza.
Indlebe zakhe ayisebenzi, amehlo akhe asebenzi, umlomo wakhe awusebenzi. Ngibeka ukudla phambi kwakho ngeke ukudle, ngibeka amanzi phambi kwakho ngeke uwaphuze. Mina kumele ngikhonze wena. Ngimzondela lokho Abubakar. Wangihlule ngakabi iMuslim. Number 2, uUmar. Ngiyamzonda uUmar ngoba uUmar wayekhonza izithombe before. Waseyangilaqaza washintsha waba iMuslim. And ukuba iMuslim kwaUmar kwenza ukuthi iSlam ibe namandla kakhulu. Abantu abaningi because of uUmar bangiphendukela nabo baba yini? Baba amaMuslim. And mina ngedwa. Wonke amadimoni including mina la qhamuka khona uUmar sishintsha indlela. Asibhekani noUmar kanje. La uUmar eqhamuka khona sishintsha indlela. Yingakho ngimnyanya uUmar. Number 3, Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Uthi Uthman ngendlela engimzonda ngakhona, even ingilosi lapho zihlangana khona, lapho kukhona khona uUthman zehlela ngezansi, ziyayithoba, ziba namahloni ingilosi. Such powerful creations. Mina bengubani? Kuneyingilosi ezithobela uUthman. Wherever la uUthman ekhona ingilosi mangabe sikhona, zifike ziyithobe zizehlise, ziba namahloni ngendlela nje uUthman ewumuntu wesabo Allah ngakhona. Uthi number 4, Ali radiyallahu ta'ala anhu. uAli ngiyamzonda ngoba uAli sonke isikhathi la ekhona uhlale nenkinga nami. Wherever la ekhona uAli uhlala la emlonyeni wakhe kukhuluma iqalekiso ngami. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La'natullahi ila shaitan, la'natullahi ila shaitan, la'natullahi ila shaitan. Wherever la uAli ekhona la emlonyeni wakhe uhlala eqalekisana nami. And whenever kusempini uAli wenza sure ukuthi labantu laba abhekene nabo uAli uyaqeda ngabo ngoba abantu abasuke beinfluence yimi. So Rasulullah ngicela ukuthi ungikhulumele noAli aphume kimahlukane nami angeke ngisaba nendaba naye. Ushayitani utshela umprofeti ukuthi ucela umkhulumele noHazrat Ali ngendlela nje uHazrat Ali emmise kabi ngakhona ushayitani. Cela ukuthi umtshele ahlukane nami ngizophambana naye ngeke ngisaba sendleleni yakhe. Ahlukane nami naye, ahlukane nokuqalekisana nami ngaso sonke isikhathi ngalolimi lwakhe. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yingakho these 4 people by top of the 10, by top 4 of the 10 uRasulullah sallallahu alaihi wasallam abatshela indaba zemnandi ukuthi iparadise is guaranteed for them. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.